Yo guys, molweni namkelekile nonke kwezi Chisabe Entertainment. Sundays are for lovers. What a bad Sundays are for lovers Sunday. As ke usamkelo Shezi and uhlengiwe Dlamini, sorry guys. They are no longer an item, so nguye ke usamkelo owazise abalandeli bakhe. Wathi yasanibona ngithi anginazise ukuthi mina nohlengiwe Dlamini we are no longer. Mina anginayo inhliziyo yokuyuza umuntu ingakho ngibone ku right ngivele ngiphume. From day one ngibona umbali mina owamamkela ngamthanda mina imina owazama konke okusemandleni ami ukuthi abone ukuthi mina ngimbona ewumuntu njengabantu bonke. Okay, abantu ke bahlezi bekhuluma ke bethi mina ngiyamyuza, nami ke anginandaba nezinto esho abantu ngoba mina ngiyazazi but ke this time around ngiphatheke kabi mina mase lento same thing esho abantu isisho uyena ke umbali seliphuma kuyena ke manje ilizwe elokuthi mina ngiyamyuza. He goes on to say mina sengibekezelile kakhulu angikaze ngamona mina umbali bafowethu nangolulodwa ke usuku ngimphathe kabi kaze sinonyaka sithandana kodwa mina angikaze athole lutho ngami oluphatha elumphatha kabi futhi akaze athole lutho ngami ngisephutheni kwa mali leyo kwimali esiyitholayo u50-50 masiye kuma events ngisho kubizwe mina kwi-event ngoba suke mina ngihamba naye ngiyamnika imali 50-50 from le engiyitholayo wesi mina ke ngize ngifake no petrol ngeyami ngoba ngangafuni ngelinye ilanga kuthwe mina ngadlala ngaye. Then he goes to say bonke nalaba besithembu mina ngabe nje uyangidakela umuntu ongathi ngadlala ngaye mina kukho konke ngisho ngenza ama promos umbali bengimnika half waloko engikutholayo ngisho kubizwe mina. Inhliziyo yokuyuza umuntu mina anginayo soze futhi ngibe nayo. Every time meke waphuza umbali wadakwa. Sorry guys, every time umbali meke waphuza wadakwa uzongisho ngenhlamba ekseni. Then I think he didn't use a lot of commas guys, but I'm sorry, but I think uthi once wadaka uzomusho ngenhlamba. However ekseni axolise mengicabanga okwes4 manje eyenza lento umbali ukuthi angisho ngenhlamba angithuke ngibe nje yaya. So now he's saying that is the same reason as to why he has decided ukuthi avele aphume totally kuyena umbali uthi la ku Facebook kuyaholwa imali enkulu sobabini siyayithola le mali kuma page ethu ngibone kukuhle ngime ngoba kuningi kakhulu mina engisafuna ukukwenza empilweni yami and so angifisi ukuthola kunamagama angilandelayo cha. And then in closing uyasho ukuthi ngiphatheka kabuhlungu kakhulu kubantu abasilandelayo nento kade siyenza ebebejabula abaljabulelayo. Unfortunately eyami inhliziyo iclean ngangokuthi ngifisa abantu bafunde kumina ngezindlela ezinhle. Mina ke angifisi ningilandele ngamagama o ngamanga cha. Sorry guys, uthi angifuni ningilandelele ngamanga cha. 3 January besihlele umshado omhlophe ebesifuna ukwenza eCape Town. Unfortunately all of that ayingeke isenzeka bafowethu. And he went on ke wafaka some of the pictures enginifakelile lana ukuthi nizifunde. These are messages between umbali and usamkelo, because if I were to read literally the entire thing guys, this video will be like, I don't know, 20 minutes long. So angifuni ukuthi yenzeke into ekanjalo. But anyways ke nanga ke ama fans abo oyi1 ke uyaphendula uthi guys, this really hurts. I understand Samkelo's pain, but umbali has been mocked by many. She'll obviously have insecurities as she is saying that they never do things zabantu abathandanayo, and people are saying a lot. She is only human. She has just been quiet to keep
keep life going. Usamkelo Shezi, I think you should have considered your decision, bro. It's not even only about you and Umbali, but what has been happening around you and what people have been saying. She was mocked by many. Yes, you were on her side, but remember, those things, they broke her. She could only stay strong and fave the world because she had you, and you didn't care what people were saying about her. I get your pain, Mfwethu. I also understand her insecurities and the anger that many things brought to her. It could be that she suppressed it, and at times, sorry guys, her frustration got the better of her, and you are always with her, and you become the firing line. Do not do this, bro. Zimoshwa umlomo ziphinde zilungiswe umlomo. Engeke ifeni iyasho ukuthi, hey, I'm really worried about Umbali. I know you've been there for her, and I'm wondering, have you guys considered getting her some professional help? We all know she's been through a lot, and it's amazing she's doing as well as she is. But if she's struggling with things when she's drunk, that is a sign that she would actually need some extra support, you know. And you're in a very good position to encourage her to get help, and I'm sure she'd listen to you. Maybe you can help her find a therapist, okunye nokunye ke kuzobonwa phambili. And then guys, ngicela ukuthatha the last person. This fan is saying cha lena yona ingalungiseka, ayikho nzima kangakho ukuthi nje nidlule ezimeni njenge couple. Akukho la ekungaxatshana, lungisani. Akuyona into engalungiseki lena. Lungisani, silinde umshado, akekho ochithile phakathi kwenu. Okukwenza uphatheke kabi ngamazwi akhe, ingoba ubungawalindele ukuthi aphume kuye ngenxa yezimo enidlule kuzo, nokuthi uyazazi unenhliziyo enhle, nathi futhi siyakubona lokho, Nombali naye uyakwazi lokho. So lungisani, kusengalungiseka. I love you guys so much. So kukhona ke abathi, no, this is content. There's no ways that both uSamkelo and Umbali uma be communicate via WhatsApp, or not even one person or send him EVN, instead nje bayabhala phansi kuthiwa this is all content. Khona ke that are believing ukuthi ngempela ke uSamkelo and Umbali are officially over, and umshado guys ebesulindele ngamehlo abovu, white wedding. You guys remember the traditional wedding they had, and it was a huge massive surprise, but unfortunately, as Genani Nizwa, there will be no more a white wedding for Umbali and Usamkelo. So yeah guys, what are your thoughts? Maskesi engage, and surely I will see you shortly. Bye guys.